Ngiyambingelela eNazaretha esembumbulu. Njengesiziba ngiyathanda ukucweba, izibhidi ezide eziqubuka kimi zizike, ngimuzwe onweleni nasozwanini uNkulunkulu, namaphupho okunqomana phambili achume, ngoba uma ulwandle lolaka lwami lusagagasa, amathemba okubona umuzi okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga abalufiliba. La kukhona ulaka uShembe kabona. Ngiphe baba inhliziyo engaguquguquki, ngoba kuyo kukhona umthombo wokuphila. Njengenhlabathi eyifenya ngimi kumila nokungahlwanyelwanga uShembe, alubhashu ukhula oluminyanisa imbewu oyihlwanyela malanga onke masabatha onke, ongikhanyisela inyathe ebheke ezulwini. Mangithele ezinhle izithelo zokuphilisa izizukulwane ezingemuva, nalezo esezaphumula zivusa amakhanda, zicacamezele ukutusa umfana kaShuzi wazala indoda. Shembe usungibalela izibusiso, ngazisebenzela ngethambile, ngalahle egwanyile, ngoba kwegaya izibozi usuke ungasabonwa. Ngiphe baba inhliziyo yasezulwini, ngoba kuyo kukhona umthombo wokuphila. Noma ngizocela ngibuya ngilambatha, yile nzondo namagqubu engiza ngiwagqogqoshile, ngize ngimbone ubumpumputhe uNkulunkulu engaluboni usizi lungikhungethe, ngimbone isimungulu uThixo engazithethisi izifo zidede kimi. Yilolu ugwadule lwenhliziyo olwenqaba ukuthamba, noma usulunyenyeza ngohide lwezintshumayelo. Kimi akuqhumi lutho lutshalwa uShembe, kuphela imizungulu nemihluhluwe nogagane lukamubi, okusho ngezimvovolo zihlalisa lubhojozi imbewu yezibusiso. Ngiphe baba inhliziyo emagumbi aqukethe kwasezulwini, ngoba kuyo kukhona umthombo wokuphila. Inhliziyo ilangazelela ukuphakanyiswa okungengisize, owakhona umkhokheli munye uShembe. Inhliziyo ilangazelela ukudla ngishayise entwala, abakhona balambi aboma besweli. Inhliziyo ilangazelela imali, abakhona abathengi abantuli lutho baphelele, ngophuya abangcebo yabo uShembe kuphela. Inhliziyo igaqela ubukhulu nokudunyiswa, khona bangena banamahlombe isango lincinyana, nokudunyiswa khona munye uShembe inkosi. Uma ngiyambingelela eNazaretha esembumbulu. Ngiyathandeke ukuthi isimo sesikhathi ngoba isikhathi asikho. Isuma nokubonga nje, ngibongela omkhulu ukuthi ngesinye isikhathi esamaNazaretha asembumbulu esenzele lo mcimbi wakhe wokuzalwa kwakhe. Ngibonga kubo bonke futhi abafake isandla ukuthi lo mcimbi noma lo mkhosi kamkhulu ube yimpumelelo, ngithi inkosi izibabusise. Kuthi abafake isandla umkhulu uma esebuyisela kubona, ebuyisela kubona ngokuphindaphindiwe. Aniphe inhlanhla, aniphe nezibusiso. Bese kuthi noma senibuyele emakhaya, oShembe banivikele ey'ngozini ezinofika emakhaya baniphephile. Nize ningayiyeki lento yenu, yinhle, inesibusiso. Ibusisekile nani inkosi izimbusise. Inkosi ibusise. Uma sengikulangazelela konke usuke engasabona uShembe kanasinqe enhliziyweni ephethuka izifiso ezingenamsebenzi.